Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. I-Eff lithembisa umehluko Ethekwini.Eyasemngeni Yelule isandla kosomabhizinisi. Kanti ke iseyinkinga yamanzi eMgungundlovu. Izindaba ze-1KZNTV zifundwa nguSiyabonga wakadumani nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Uhlalo we-I-Eff Ethekwini uThemba Mvubu uthi bazimisela ukushintsha impilo yabantu eThekwini nokuthuthukisa ke izingqalasizinda eyalimala ngesikhathi sezikhukhula. Umvubu usho lokhu ekhuluma nethimba lezindaba kulandela ukuthi ke sekuzoba yiqembu le-I-Eff eselingene kwikomidi lezokuhlaliswa kwabantu njengoba esenguhlalo omusha walo kulandela ke ukukhishwa kaPhilani Mavundla we-ABC osesulileke nokuba ke ikhansela kulomkhandlu. Sihlalo siyakubingelela sikwamukela indabeni zethu ze-1KZNTV. Siyabingelela kuwe Tebogo, sibingelele nababukeli emakhaya. Kuleli sonto benikade kubanjwe umhlangano ojwayelekile womkhandlu waseThekwini kwavela ukuthi ukhansela uMiyo bekade ukhansela wena ephinde futhi abe imember yesigungu esiphezulu kuwona umasipala iTheku wesulile kwavela ukuthi sekuzongena mhlawumbe kulezi inguquko kusukapi. Okay, maybe asikulungise lokho msakazi. Ukomisa uThabani Miya is a member of the I-Eff and we member yesigungu esiphezulu se-I-Eff esibizwa nge-Central Command Team, but ngokwe deployment yakhe kwi-governance ubekade udeploy la eThekwini as i-councillor and aphinde futhi njengoba dusushila ukuthi abe imember yesigungu esibizwa nge-executive committee yomkhandlu waseThekwini. So usayilona ilunga usayiyona imember yomkhandlu waseThekwini as i-councillor as we speak, but into eyenzakalile iqembu le-I-Eff kubuholi phezulu ilona elisathatha isinqumo sokuthi ngenxa yokuthi ngokomsebenzi wakhe we-deployment we-political wenhlangano i-deployment yakhe isikhathi siningi imphoqa ukuthi angabikhona la eThekwini or kwi-province yaKwaZulu-Natal. So uma ngabe kuthatha isinqumo sokuthi kuzoba khona i-responsibility esoyinikeza zona njengokuthi sibe nohlalo wekomiti elithize, kuzodingakala ke ukuthi kube khona umuntu ozokwazi ukuhlala lapho o-based ngoba nomsebenzi omningi njengoba ke nawo wazi. So isinqumo sivele lapho ukuthi akasule kwesibeni ilunga le-executive yaseThekwini kodwa usakhona emkhandlweni siyaconfirma lokho as i-council. So leso sinqumo ke senzakale izolo la efake khona incwadi yakhe yokusula kwaseke kwenziwa i-announcement for i-full council ukuthi note ukuthi sekuzoba nelunga elisha elivela eqenjini le-I-Eff lizohlala kwi-executive. And msakazi, I think it must be noted ukuthi isihlalo lesi se-executive isihlalo esatholwa iqembu le-I-Eff through amavote esawathola nge-allocation yakwa-IEC. So isitulo se-I-Eff leso akekho umuntu osiboleke sona. So uma ngabe i-I-Eff idecide ukuthi izokwenzani ngaso okwemigomo yakhona vele bekiwe ukuthi yona idecidayo ukuthi ubani umuntu ebona ukuthi fanele imsumele ukuthi awemela kuleso sihlalo sakhe. Mr. Mvubu, I-Eff sizothatha sizoba kunosihlalo wecommittee kuyilona elibaleka kakhulu kumkhandlu eTheku ngendlela kulinganiswa ngayo kuthiwa liphethe u70% webudget yonke yomkhandlu ngenxa yezinto eziningi engaphansi kwalo. Engeneni kwenu ngabe zonke izinto ebengaphansi neminyango ebengaphansi kwalo leli committee kusanje ngoba ngikubuza lokho ngoba kuvela ukuthi anikho happy ngendlela yezinye zezinto ezikhishwe ngaphambi kokuthi kunikezwe nini. Angazi kuvela kuphi msakazi ukuthi asikho happy ngoba abantu abakhulumela i-Eff la eThekwini uThemba Mvubu okuhlalo lokhuluma naye. Number 2 kwi-province uMongezithwala okuyena uhlalo we-province uma ngabe ngena kuba unobhala weqembu komisa Kululeko Ngubane. Ngikhuluma nawe nje angikwazi lokho, engikwazi ukuthi ikomiti la kwa-HSI linawo wonke ama-units ebekade vele linawo ngaphambilini ekuyilona komiti ekuyilona i-Eff enikezwe ithuba lokuthi ibe nohlalo ozohlala kulona. Sesigoqa iziphi izinto ezibona ukuthi isasele eThekwini kuningi sokhumbula ukuthi sisuka onyakeni obunezikhukhula kuyimanje abanye abantu ezinye izinto zakabuyela esimeni kakhulukazi amanzi nogesi. Mhlawumbe inhlelo zenu nifisa ukuthi kuqalephi?
uma ngabe kuwukuthi kuba khona ama-meetings umnachazela abantu ukuthi the reason why amapayipi enu noma engawalesi amanzi ngenxa yokuthi kunenkinga yokuthi nokuthi nibanikeze ama-time frame nama-commitment ukuthi by this time lezo zinto ezobe selungisiwe. So those are the things esifuna ukudilana. So kuzofanele kube khona imizamo from thina on our side ukuthi we speak with the provincial government if possible sucela ukuthi i-budgets edila nokulungisa kwalemigaqo engaphansi kwesishayamthetho saKwaZulu-Natal at least ayize ngaphansi komasipala waseThekwini ngoba uma abantu bemasha becomplain bebona imigaqo abengalungile abahambi baye lapha kwishayamthetho. Ubuso bahulumeni babantu abahlala eThekwini ilapha eSisi Hall. Siyabonga ngesikhathi sami. Kubonga kakhulu thina sibonge nakubalaleli bakho emakhaya siyabonga. Okay. Yena umnumzane Themba Mvubu ongusihlalo we-EFF eThekwini aphinde futhi abe yikhansela kamuva nje ubekade ke engena njengelungu lesigungu esiphezulu kumasipala iThekwini. Besichazela ngezinto eziningi emva kwenguquko ezimenyezeliwe ukuthi ukhansela uMiya ubekade ilona ilungu lesigungu esiphezulu useyaphuma sekuba uyena ozongena kusona lesisikhundla aphinde futhi abe ngusihlalo wekomiti ozokuhlaliswa abantu kanye nokuthuthukiswa kwengqalazinda kubona masipala iThekwini. Ngotebogo Sibisi ngiseThekwini. Kube injabulo kosomabhizinisi abasebancane abakhela umasipala wasemngeni maphakathi nelikaMthaniya ngesikhathi ke behlomula ngezinsiza kusebenza. Imeya ke kamasipala uChris Papaz wamkele osomabhizinisi abancane ezindaweni ezahlukahlukene ngaphansi kwalo masipala ngenhloso ke yokubalekelela ukuthi nabo bathuthuke. Laba ke babonge kakhulu uxhaso bathi lizokwenza kumehluko omkhulu njengoba ke abanye bengenayo imali yokuzenzela. Osomabhizinisi abasebancane abahlomule ngezinsiza kusebenza kumasipala wasemngeni bathe bazothuthuka kakhulu endimeni abakuyo. Lizolekelela ngokuthi likhulisa iquality of ingubo esizenzayo as ibhizinisi elincane elilokali. Lizosiza nokuthi sikwazi ukuqasha abantu besilekelele njengoba bese sisize ngemshini. Benginenkinga yokuthi nginomshini owodwa so bekumele ngenze yonke into ngedwa, couldn't get umuntu ongawazi ukungisiza noku-outsource. Ne-terms nje ye-quality. Anguthathi for granted le opportunity engitholile ngicabanga ukuthi izongibeka kwi-step esilandelayo because ngiyazi ngisuka kuphi and ngiyazi ukuthi ngisebenzela nzima kangakanani ukuze kube khona lo msebenzi omncane ola phambi kwenu njengamanje. Lizothuthuka ngendlela eziningi because njengamanje azothola i-exposure so ama-customer ngeke kusaba kuphela ilawa angaziyo but 1KZNTV yabona ngicabanga ukuthi ngaleyo ndlela kuzokwazi ukuthi ngithole i-exposure ngikwazi ukuthi ke ibhizinisi lami likhule ngaleyo ndlela because business likhuliswa abantu vele. Imeya kulo masipala uChris Papaz uthe ngalokhu kwanda amathuba emisebenzi emphakathini. Besihamba ne-youth office yethu la emkhandlweni yasemngeni. Sine program ukuthuthukisa amabhizinisi lawo amancane mhlawumbe makune izinto abazidingayo ukuthi bekhula bathatha i-next step kulento abayenzayo. So besijabula ukuvakashela indaweni eziningi eMpophomeni, Maryvale lana sesela kwaMevana. Sithola abantu abaphushayo ngempela abasebenzisa izandla zabo zokuthuthukisa impilo zabo. Nathi ke njengomkhandlu sithi asondele kulabo bantu sibone ukuthi singasiza kanjani. So siyajabula namhlanje ukubona abantu abasha abaphushayo nabo futhi bayaqasha bakhulisa umnotho endaweni zabo. So siyajabula ukusiza njengomkhandlu. uPapaz uthe abaqali kwenza ngalolu hlelo zikhona nezinye izinhlelo sebeke bazenza futhi basaqhubeka. NgoJanuary qaleni kwaFebruary besivakashela amanye amabhizinisi not lawa abaphethe abantu abasha nje amabhizinisi akhona besibasiza ngezinye izinto enye kwabanye sibasiza ngovolo abanye sibasiza ngamabhodo negas nezinto enjalo abanye nama generator ukusiza amabhizinisi. So into eqhubekayo akhona amanye ama program esebenza kwa-agriculture futhi ukulimela abantu kubanika imbewu izinto enjalo and ama program asazoqhubeka. Babalelwa kwabahlanu osomabhizinisi abasebancane abahlomulile kulolu hlelo. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisehawiki. Bakhala ngokulahlekelwa inzuzo osomabhizinisi kulandela ke ukuhamba kwamanzi eMgungundlovu. Laba bathi baphoqeleke ukuba bavale ngoba ke amanzi engekho. Owenkampani ewasha izimoto uMohammed Ken uthi ke ulahlekelwa enkulu imali ejikisa izimoto futhi ke kumele ke akhokhele nezisebenzi. Bakhale ngamanzi avele anqamuke edolobheni eMgungundlovu osomabhizinisi. This water outage started yesterday morning. In fact, the pressure started dropping about 2 or 3 days ago. And we were thinking maybe there's a problem with the machines or there's a problem with the water lines. But then we realized that our people or our neighbors next door also having the same problem.
And then all of a sudden, yesterday morning, there was a little bit of water with no pressure. And then the water just stopped, cut off yesterday morning. Ikhansela ledolobha uDaniel Kemp uthe inkinga yamanzi ilimaza kakhulu izinhlaka ezahlukene. The current situation is drastic. It's gotten to a point where residents and businesses are severely affected. We've got businesses that require water have closed. We've got government departments like the High Court as well as the court itself that have had issues with hygiene. Toilets are not being able to be flushed. We've got actual residents staying outside the court because of the actual hygiene aspect of that. So it is serious and dire, and the concern here is that we've got senior citizens, we've got babies, we've got institutions that require water, and we don't have it. Ukhani uthe kulimala yena kanye nezisebenzi. This is affecting my business drastically. We have the right weather. Normally on weather like this from yesterday, we are very busy. And now yesterday we have been closed. In fact, we have waited for the water thinking it would come back by probably half the day. But we realized that it's not coming back. We then had to send workers home. So it affected me on a big scale. And it's also costing me to pay people to come to work. Ukhale ngokulahlekelwa umsebenzi kanye namakhasimende. The municipality does not reimburse us with regards to a loss of business. And this loss of business is basically for 2 days now, it's running into the thousands. Our customers also have come, and obviously they need to get their vehicles washed. So they are forced to go to other places that have water. This doesn't impact us only now. You could have people that go to another car wash and could continue to go to that car wash continuously. So basically it's making us also lose customers. Kanti uKemp uthe le nkinga le ayikaze yenzeka ngaphambilini njengoba lingekho ipipe eliqhumile. The municipality have been scouring. I've been with them on site, scanning the actual areas, looking at valves, and just trying to ascertain as to what's going on. We've got teams in the offices looking at blueprints and to find out what's actually happened. I've been informed that they've never experienced this kind of anomaly or fault. The reason being is because when there is a burst pipe, it is reported, you can isolate, you know where the location is, but there is no burst pipe. They've got leak detection teams trying to find leaks, but it's an anomaly. Umasipala umsunduzi uphawulile ngalolu daba. Sunduzi municipality can confirm that water has been restored in the CBD following a prolonged water outage resulting from a burst water pipe at the Chesterton Circle. Our teams worked around the clock and had to systematically go through 182 valves within the CBD to check and find the source. Izindabeni ze1KZNTV kubiku Ayanda Dube eMgungundlovu. Ukhala ngokudembesela kwamaphoyisa umndeni waselokishini uMlazi eThekwini malungana necala lokuzama ukubulala ilungu lomndeni wabo. Ekhuluma neziko lezindaba uCebisile Xulu osinde kukube engqongqiso makhelwane yakhe ngamanzi abilayo emva kwengxabano. Uthi umthetho ke wakuleli unokwenzelela phansi abagilwa. Uxuluke uthi usephila ngokwesaba njengoba basola bengakaze baboshwe. Kulesigameko ke esenzeke ngonyaka odlule kanti ke nezinsongo zilokhu ziqhubeke njalo. Sixwayisa ke ababukeli ke abasheshayo ukuzwela ngemfanekiso ezovela. Lo mndeni ukhathazekile ngendlela yokusebenza komthetho wakuleli ikakhulukazi amaphoyisa esiteshini saseMlazi. Lokhu kuza ngemumva kokungabutholi ubulungiswa ngecala lokuzama ukubulala owalivelela umakhelwane ngemumva kokungqongqoswa ngamanzi abilayo kwelungu lawo. Ngashiswa umakhelwane ngamanzi. Uma ngishiswa umakhelwane ngamanzi kwakune protection order. Uma sesifike enkantolo i-protection order sikhishiwe. Ayisekho kuthiwa singayibali ngoba izobambezela icala. Kwasidida lokho ngoba sitsheliwe lutho ayikho into esitsheliwe ukuthi kwenzakalani ikhishweleni. Icala be-attempted murder lashintsha la assault GBH. Iyona into esisidida ke manje ukuthi iqale la attempted murder ishintshiswa yini ukuthi kube GBH ngoba phela iqala kwakubhalwe kanjalo. Mina ngifisa ababoshwe bakithi laba abantu ngiyafisa ababoshwe ngoba ngiphelile emalini umzimba wami ngeke usabuyele esimeni ngendlela oyibona ngeke nje uzophinde nje ubuyele esimeni ngaya ngisho theater ngawohlinzo uphela imali phelile imali nyanyala ekhaya into owawuyihlelile ukuthi uzoyenza awusakhona ukuyenza umthetho kodwa lokhu ushona le angazi ukuthi sina sifale senze njani sovikele kaphi
ngoba wena mawungenza into ungaboshwa manje. Ngokuthola kweziko leindaba kwenzeka lesi sigameko nje abamangali babekade benencwadi yokuvimbela abamangalelwa ukuba bangaxhumani nabo ngenxa yengxabano ebivele ikhona kanti isisulu sithi ke sizizwa singaphephile kwazise insongo. Bathi ke kuyabakhathaza ukubona abakwazidlodlo bekhombisa ukuhudula inyawo ngalolu hlobo kwazise elakuleli libhekene nesihlava sokubulawa kwabesifazane nezingane. Indlela isimo umthetho wase South Africa ophethe ngayo izwe lethu njengamanje siphelelwa ithemba la khona esithola singakwazi ukuthi sivikeleke noma sibe ngabantu abanomqondo nabakwazi ukufocus ezintweni ngoba sisihlezi sicabanga ukwesaba sibona nokungavikeleki ngoba into eyenzeke inkosikazi wami ingitshengise ngokusobala ukuthi umthetho eSouth Africa kasinawo futhi umthetho eSouth Africa ufuna ukusebenza ngendlela but into ehamba phambili eSouth Africa nengiyibonayo ebalekile imali ngoba leli icala indlela okwenzeka ngayo ngibona ngathi sekune bribe phakathi noma sekukhona ukukhokhelana okukhona ngendlela okwenzeka ngayo. Engikushoyo njengamanje ngiyafisa ukuthi amaphoyisa nabaseshi nabamele inkantolo uma bephethe icala fune babuye bacabanga ukuthi inhliziyo zabantu zifile, inhliziyo zabantu zibhlungu, inhliziyo zabantu idabukile. Ithemba lomthetho silibeke kubo. Bona umthetho uma bewasha uhamba namanzi siyolitholaphi ithemba lokuthi sivikeleke eSouth Africa. Okukhulumela amaphoyisa esifundazweni unqobile kwala uveze ukuthi ke lolu daba selusezandleni zabe NPA njengoba ke lusenkantolo kepha bakhona abasolwa abathathu ababoshiwe nabavele enkantolo izolo. Imizamo yokuthola abe-NPA yephunzile. Eyindaba enziwa KZNTV kube kuntomkhona Mvubu ngiseThekwini. Ake singasezitolo sihlangabezena kanjani masibuya. Asibingelele siphinde sikwamukele ukubukela izindaba ze1KZNTV nazi ezihamba phambili. I-Eff lithembisa umehluko Ethekwini.Eyasemngeni Yelule isandla kosomabhizinisi kanti ke iseyinkinga yamanzi eMgungundlovu. Inhlangano engenza inzuzo insika yentsha ibamseneke nezinhlaka ezahlukahlukene ihambele intsha yasengwelezane ngenhloso yokubacebisa ngolwazi kwezamabhizinisi ukuthuthukiswa kwamakhono kanye nokulekelelwa ngokwengqondo. Uhlalo walenhlangano Ntobeko Mbhamali uthi inhloso yabo ngalolu hlelo ukulwa ke nokwanda kwentsha edla izidakamizwa kanye nokucijwa kwentsha ngolwazi lokuvulwa ke kwamabhizinisi azokwakha amathuba omsebenzi. Usihlalo wenhlangano engenza inzuzo insika yentsha uNtobeko Mbhamali uthi ke izinhlelo abazenzayo zokuhlanganyela nomphakathi baqonde ngazo ukubuyisa ithemba entsheni ikakhulukazi njengoba lelizwe likhungethwa ukwentuleka kwamathuba emisebenzi. So ngoba sibiza lento lesibiza namhlanje la eNgolezane Hall so empowerisha youth ke manje uthi youth okay youth eningi ayiqashiwe ayinama amathuba emisebenzi ayisebenzi youth eningi so siyabukela ethele manje youth ngoba ingasebenzi ngoba ihlezi emakhaya youth eningi affecteka njalo mental ngokuthi silehle ihope sinelo self esteem abaye basa no apply so that's why sibiza ama stakeholders amasha ukuthi izobagqugquzela phela ama stakeholders bazabagqugquzela ukuthi kubalekile ukuthi manje si-apply khona indlela zo-apply khona indlela zokuvula amabhizinisi that's why kukhona NYDA nje lana kukhona lebhu ukuthi bekwazi ukugqugquzela youth yabo angena database phela employment ukuze abantu abasha bekwazi ukuqasheka bekwazi ukusebenza bekwazi ukubelwa ithemba mhlawumbe besilazo ukubuyisa ithemba ebantwini abasha ukuthi abantu abasha basebenze abantu abasha baqhubeke be-apply abantu abasha bangahlali emakhaya bebe depressed but abantu abasha baqhubeke bezame befunde because akhona amathuba khona ngaphandle nokho imisebenzi engekho eAfrika kahle but thina as abantu abasha singakwazi ukuvula amabhizinisi singakwazi ukuyisebenza singakwazi ukusigqugquzela siye phambili. Omunye wentsha obethamelelo luhlelo uphilani Mthethwa unxusa izinhlaka ezihlukene ukuba zilekelele intsha ezamayo ngezinsiza kusebenza ukuze izoqhubha amabhizinisi esiwaqalile. Ama challenges esibhekana nawo kakhulukazi la empangeni ukuthi asinayo indawo which is theater la sihamba senze khona ama shows umphakathi ufike uzobuka ayikho. Also ugcine usophoqelele ukuthi okay kumele ngihambe ngiyeGoli kumele ngihambe ngiyithini kanti thina siyiqala sifuna ukuyenza khona la esikhwelele khona kodwa ama changes sinawo ukuthi asinazo indawo la sozenzela khona ukuze kusibize ukuthi okay kube ukuthi umuntu uyahamba eGoli uyahamba eThekwini kodwa inhliziyo isikisele la ekhaya because lento lena siyiqala besifuna ukuyenzela khona la ekhaya. Kanti ke ikhansela lalendawo siphelele Gumede
Uthi uzosebenza ngokubambisana nezinhlangano ezifuze lezi ukulekelela labo asebazinikela kwizidakamizwa. Intsha ekhona kakhulukazi eNgolezane ayisondele lapha e-office lethu elikhona lapha eNgolezane hall siyathola lunch from ekuseni from past 7 kuze kushaya u4 ntambama ukuthi abeze bezothola ngolwazi ngamathuba akhona because siyazi ukuthi majority yabo abekho la program efika ngabe ngempela bakhona laba abadla idakamizwa kakhulu but ke siyaba futhi nama programs azokwazi ukuthi aphumele emphakathini sikwazi ukukhuluma nabo sibaqwashise ngobungozi bedakamizwa because njengamanje intsha iyona future so masibuka intsha yethu igcwele etradini elidakamizwa kusikhathaza kakhulu nathi as ama leaders but ke information ihlezi available ikhona siyabacela ukuthi abantu abeze besondele bezothola information so lethi sokwazi ukuxhumana nabo sibalekelela mhlawumbe ngendlela ezithize nabafisa ukuphuma edakamizweni ukhona usanikha khona la namhlanje uzokwazi ukuthi silekelele besitshena ama programs abo anawo noma uthi umuntu bengekho namhlanje but sokwazi ukuxhumana nabo siba invite futhi size nathi sibathathe sibasa lapho abafisa khona ukusizakala so ukuthi bazokwazi bekhululeke bephume eqelazweni edakamizwa esibahlasela. Ezindabeni za1KZNTV kubika umqondisi Myeni eNgwelezane. Kuhlukene imbono yamalungu omphakathi wasePhomoroyi eMsinga maphakathi nelikaMthaniya ngokushintshwa kwegama laleli dolobha labe selibizwa ngeSolomon Linda. uSolomon Popoli Ntsele owayaziwa kakhulu emculweni wesicathamiya ngesithakazelo sakhe uLinda. Lenkakha ke engasekho emhlabeni yeqembu Solomon Linda and Evening Birds yaduma kakhulu ngengoma yesicathamiya ethi Imbube eladuma umhlaba wonke ngokuthengiswa kakhulu. Ukuhlonipha ke leli qhawe idolobha lasePhomoroyi seliqanjwe ngaye kanti ke bayaphawula abantu bakhona ngalolu daba. Iphikisene imbono yezakhamuzi zasePhomoroyi ngokushintshwa kwedolobha eselibizwa ngeSolomon Linda. Omunye wezakhamuzi wakulendawo Siyabonga Shabalala uthi ugcwele intokozo ngoba lokhu kuzoletha intuthuko kanti uyathemba ukuthi nabantu bazothola amathuba omsebenzi. Sizizwa sijabule kakhulu ngoba kuthiwa kuningi okungahle kwenzeke namathuba emisebenzi azovela kanti futhi ke besijabule kakhulu ngoba phela iqanjwe ngomuntu wangakithi lokho kusikhomba ukuthi nathi emhlabeni noma la ezweni la kaMajozi sibuncenyane kanjalo siyabonga nje kakhulu. Umndeni wasebukhosini kwaMajozi uveze ukungathokozi ngalolu daba baveze nokuthi babengatshelwa ngalutho mayelana nokushintshwa kwegama lendawo yasePhomoroyi esibizwa ngeSolomon Linda. Inkosi nathi Majozi uthi baliveza ilaka labo kodwa balishaya indiva. Siyezwa khona ukuthi idolobha selishintshiwe sizamile ukuliveza elethi ilaka nathi njengabantu bakoMajozi ukuthi siyafisa ukuba ke saziswe nathi sihlonishwe nje sinikezwe lelo lungelo lokuthi singabantu nathi koMajozi siphinde futhi sibe izakhamuzi ngaphansi kwezwe lakithi lasemaqanyeni. Kodwa konke lokho kubukela ke kushaya indiva nakuba sathi masizwe emoyeni kuthiwa kuyokwenziwa ipresentation kwaNkosi sakwazi ukuya khona sifisa ukuthi siyolalela ukuthi kuthiwani makuthiwa intuthuko ezayo iza ezweni lakoMajozi. Safike ke uma sifika enkantolo unduna umhlonishwa uZuma wakwazi ukucela oyedwa phakathi kwethu kuba angene eofisini lenkosi kuzozwakala ukuthi kukhona nesingakusho njengosihlalo ke bathi noma bethu sihlala sasesidelegate ke umfowethu umntwana uSibusisa ukuthi akakeyolalela ukuthi kuthiwani ngaphakathi. Kwavela ukuthi kuzokhulunywa ngokushintshwa kwedolobha libisiwa kuSolomon. Saliveza ke ilaka lokuthi asihambisani nalokho ngoba asazi ukuthi kusho ukuthini. Engxoxweni ekhethekile nabeziko lezindaba ze1KZNTV umntwana uSibusiso Majozi uthi iPhomoroyi iyindlu yenkosi uNgoza ngakho njengomndeni abavumelani nokushintshwa kwegama. Phela sinelokhuzana la sinathi sinamaqhawe amakhosi akamajozi amadala bese ngalishintsha silibize ngalo makade kunesidingo esinjalo. Njengoba nje silana iPhomoroyi lena kwakuBrian Phomoroyi ngempi yamangisi namabhulu lasikanjwa ngaye. Kodwa njengoba silana nje kule ndawo ibizwa kuthiwa iPhomoroyi phela kukwazenzele lana. Umuzi wenkosi uNgoza kaLdaba umuzi wakazenzele ngapha esikanisweni kunamathuna namanje. Angemva kwami nje la amathuna akwazenzele esikanisweni akamajozi. Manje bengeke ke inkosi ihlangane nabantu bezishintsha igama kanti vele le ndawo lena iyindlu.
sakuchaza ukuthi asihambisani nakho asikufuni futhi ukushintsha igama. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThobeka Dladla ePomoroy eMsinga. Ake siphinde sihlabe ikhefu sihlangabezana kanjani masibuya emva kwezitolo. Siyakubingelela sekwamukela mungabe usanda kusijoyina ubukela izindaba ze-1KZNTV nazi ezihamba phambili. I-Eff lithembisa umehluko Ethekwini.Eyasemngeni Yelule isandla kosomabhizinisi. Kanti ke iseyinkinga yamanzi eMgungundlovu. Ake sikubhekele ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli liu-18.15 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-21.17 maliqhathaniswa nopondo waseBrithane libe u-19.28 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$1,845.36 ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u-$84.75 umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezemidlalo. Izikhulu zenhlangano yomdlalo ikhilikithi kuleli iCricket South Africa zithembisa ke ukuyisheshisa eyokusungulwa kweligi yabesifazane yekhilikithi ekhokhelwayo kuleli kulandela ke ukwenza kahle kweqembu lesizwe lendebe yomhlaba ye-T20 esanda ke kuphela. Iqembu kuleli lifinyelele kwamanqamo kokuqala kulomqhudelwano obuqala ke ukudlalelwa eNingizimu Afrika. Lagcina ke liguqiswa yi-Australia ngamarani angu-19 ngempela sonto edlule. Njengamanje ke ikhilikithi yabesifazane yakuleli idlalwa ke ezigabeni ezimbili. Amaqembu ayisithupha asesigabeni esiphezulu kuthi ke ali10 ebe esigabeni ke esingaphansi. Ake sikubhekele isimo sezulu. Zingakade sikuphathele zona ke namhlanje sihlangabezana kanjani futhi ngesikhathi sifanayo ngomsombuluko.